Sanibonani mabukeli emakhaya. Lokhulumayo uSihle Zulu from Sihle Zulu Production. So namhlanje ngifuna ukutshengisa ukuthi like esontweni lami senzani. So namhlanje uyi kamthathe. Ish, ukhathe khaba. Sinomlindelo, so bofuna ukujoyina esontweni lami uzocontacta le number la ela phezulu. So ya ngoba nawe uzothanda ukujoyina isonto lethu, uzobona ukuthi senzani esontweni lethu, uzobona ukuthi like siniphatheli wayivale mfana lapho. Iyi video yokuqala ababukeli emakhaya njengoba ngisasho ukuthi sungile.
Jesus is coming. Jesus is coming again. Coming again. He's coming again. Jesus is coming.
Jesu yokufeza